Isizwe sethu kuwumthandazo wethu ukhabazela mfowethu ukuthi igeneration yethu ingaphoswa. Bantabethu ningaphuthelwa. Wonke amabandla cishe u-80% esikhonzwa kuwo number 1 kuthathwe indumiso. Yaxoshwa shiye emnyango waculwa noma yini. Amabandla asindisiwe awakwazi ukudumisa. AwaXhosa, amaZulu, abeSuthu bonke badansa lento yakwaZulu esakhula ngayo. Yokuthi akade unganamahlingosi akade ushaya ingoma nje bafuna bagide bagide bese umoya wabo uyalamba kanti indumiso usuthisa umoya. Kuthi makwehla izwi lifundwa lifike insimi yakho inomanyolo. Manje badasa ama-awa amathiwa kudumiswe bazamule. Awuthole i-praise and worship kuthiwa kube emehlweni abantu ababhusi baxwayisa kuthiwa mphela umzole. Ngilazeke i-worship team mntakamkhulu mntakadlamini bayidonse i-worship team abantu bencenga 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 kube nzima kodwa awuthi akudanswe sukuma ngisho izalukwazi zakhona kuze kubanjwe izituli zigide zigide i-hour lonke makuthiwa kuyadumisa kuthiwa oba yedwa kuthiwa you are alpha and omega abaziluli izandla abaphuzi zinyembezi abaphuzi mafila seba-adoptha isitayela sokuzungeza akukho wrong ningizwe kahle kodwa akungadaswa kakhulu bese kulahlwa izinto ezama-fundamental. Yabona indumiso ikuyekisa imoto kade uphaka. Uma besho kahle badumisa ngempela usheshe uvula icabha uze unalo usisi wami phela. Awuselibonani emthandazweni. Indumiso ilapha umoya. Indumiso ithi nginako konke. Kube namandla bengizosho ukuthi asimdumisele ukuthi usiphe imoto. Asimdumisele ukuthi usinikeze imisebenzi. Asimdumisele sibewe izandla saphila. Simdumisele ukuthi noma engasenzanga engasenzanga lutho. Kodwa akekho ofana naye. Asanibonani emthandazweni. Asimdumisele ukuthi sinemishado emihle. Asimdumisele ukuthi sinemizi. Simdumisele ukuthi masivusa amehlo. Sisakufumana wehlukile. Noma isimo usibekile etafuleni noma usibekanga kodwa akekho ofana nawe. Awusanibonani bafethu. Noma umnikile umsebenzi noma umnikanga kodwa uphakeme. Awusanibonani. Awuthule entabeni. Simdumisela ukuthi uhambe nathi izolo. Simdumisela ukuthi uhambe nathi namhlanje. Kube namandla ngabe ngikhulisa ngoMiriam no-Aaron ngithi hlabelelani kuJehova ngokuba ihhashi nenkweli yalo uliphonsile olwandle. Kodwa mprofetha emthandazweni yonke inkweli namahhashi akade kulandela bayiphosele olwandle. Abantu abathandazayo, abantu abadumisa.